Kuyaqhubeka ukubhalisa izithunywa ezizoba ingxenye yengqungquthela yokukhetha ubuholi beANC yeEastern Cape ngalempelasonto. Usihlalo weqembu esifundazweni uOscar Mabuyane kanye nowayengumgcinimafa weqembu esifundazweni uBabalo Madikizela bazobe bencintisana kwesokuba usihlalo weqembu eEastern Cape. Ukuzwa kabanzi ngomuzwa nje ngaphambi kwale ngqungquthela. Sixhumana nentatheli izindaba zombusazwe SABC uSamkele Maseko. Samkele sikwamukele endabeni zasemini esiqalile imbhinqo njengoba ke uMadikizela egxeka ubuholi bukaMabuyane. Unjani umuzwa? Sibone noMabuyane ekhuza izenzo ezingahambisani nezimiso zeANC. Yacaca bha ukuthi uMabuyane kanye naye uBabalo Madikizela kade umgcinimafa la esifundazweni seANC naye uMabuyane osabambile esikhundleni sokuthi abe umholi weANC njengoba kukhona ikomiti lesikhashana. Uthi izinto azikho kahle eqenjini elibusayo nabaholi beqembu mabekhuluma kumele becophelele amagama abawashoyo bengavele bekhulume nje beze izinsolo abangakaze ukuthi beze nobufakazi bazo ukuthi khona abantu abathenga amavoti khona la kwinhlangano ebusayo. uMabuyane kade ekhuluma nake nesithangami seindaba ecacisa ukuthi wonke izinhlelo zodengqungquthela ihlale isingime ngomumo yonke into izokwenzeka. Ingqungquthela izoqala kusasa ngo9 ekseni lapho izovulwa khona umholi ophezulu weANC. uMabuyane uphinde wacacisa ukuthi kukhona abaholi abeANC abasezingeni eliphezulu phecelezi kwi-top 6 abafikayo la esifundazweni bezodala uqhekeko ngaphakathi eqenjini ukuze bezokwazi ukufeza izinhloso zabo zokuba abaholi abaqavile ngaphakathi eqembini. Osolakala ngaloko uyena umgcinimafa weANC osabambile njengonobhala jikelele uPaul Mashatile labo oMabuyane abamsekelayo bathi uzama ukuthi acheme noBabalo Madikizela ukuze uBabalo kube uyena ozowina umhlanganiso njengosihlalo waleli sifundazwe salana eEastern Cape. Uphinde ukhumbule ngo2017 le ngqungquthela yayi ANC yagcine inodlame lapho khona kukhona abantu abashaya abanye bethu kunabantu abangafanele bebe ngaphakathi enkundleni lapho inkomfa yehlala khona. Kodwa ngizokhuluma nomunye oyilunga lekomiti lesikhashana uStella Ntabeni Abrahams. Mam Abrahams nje ngibuza ukuthi le ngqungquthela senihlelele zikephi inhlelo kunokuthi kuneyingxoxo zokuthi kube khona ubumbano phakathi uBabalo Madikizela kanye noOscar Mabuyane. Zikephi lezo ingxoxo singalindela yini udlame kule ngqungquthela? Well, masithi into ba okokuqala ukuhlala kwethu sisigqeba esiququzelela inkomfa sithe masiqinisekise into yokuba senza ngakho konke kusemandleni ukujongana nokuqinisa ukhuseleko labantu kuba asinoba nabo Mabuyane nabo Babalo uthetha ngabo kuba ngabantu bethu abakhuselekanga. Sivumelene ngento yoba kubalekile into yoba sonke sizinkokheli kunye namalungu eANC sinoxanduva lento yokuba siyohlukana nokuhlaza isidima seANC nephondo laseMpuma Kolweni. Eyesibini othetha ngayo uyabuza into yokuba njengoba silapha nje sibhekaphi namhlanje sibhizi siyabhalisa njengoba usazi bakhola process yokubhaliswa kwamadelegate okanye abameli bamasebe abalapha okanti nabo abathi bathunyelwa abangazukuvota nabezovota. Namhlanje sijongene nalonto kuphela so that ngomso xa siqalisa inkomfa yonke into is cleared in terms of abantu bekwazi ukufumana ubebhalisile bafumana amakhadi abo. Ngomso sijongane nombandela wenkomfa ekwenye yezinto ezawujonga inkomfa izawuthi xa ichophela imibono ngokwepolisi emasizithathe ijonge nento yokuba ngobani ke emasibonyule abafanele ukuthatha kule ndawo sikuyo bayosibeka kwezi ndawo sifuna ubheka kulo silo. Sekunezintsolo zokuthi khona bazama ukuthenga amavoti kule nkomfa ngabe iqiniso lelo? Andingethethi uba liqiniso kodwa ngizawumemelela wonke umuntu obonile into yoba uyathengwa okanye bonomnye ethenga into yoba izise ngaphambili. Imigaqo nkqubo itsho kanjani ukuthi umuntu owenza lonto leyo ayikho semthethweni kweANC kungoko kufuneka ohlwaye ngoko nabani nobona umuntu othengweyo okanye othengayo makaze ngaphambili kwenza basawudilishana namalungu. Siyabonga Mama Stella Ntabeni Abrahams. Nangu noMabuyane useyaphuma khona lana kade benesithangami seindaba ume kanye nelunye isigungu sesiphezulu seqembu uZizi ikodwa kanye futhi noNoxolo Kivito owaye undunankulu kulona lesi isifundazwe. uMabuyane ubesho ukuthi uzobuya njengohlalo. Baba Mabuyane sisemoyeni la njengomsakazo womphakathi indaba zesizulu. Sibuze nje uyabuya njengosihlalo wephondo? If branches of the ANC will decide like that, definitely. Ngathatha ngesixhosa baba, ngathatha ngesixhosa. Yeah, if amasebe ANC azawuthetha ngolo hlobo nizabuya. Wena ufuna ukubuya njengosihlalo kunabanye asebethi uzama ukuthenga amavoti kule nkomfa. Ngabe ngiqiniso lelo?
bubuxoki ngabantu abazama ukukhangela nje ezinye izizathu abanazithenda bayayazi banamali yawuthenga abantu andizange ndathenga abantu ngaphambili and the contest conference for the first time if I'm going to be in that space say nomination so ngabantu nje abacreate izitori zabo abantu abathetha ngemali ngabantu abemali ngabantu abayazi imali nabantu abayazi bakuthengwa njani so if ungazange wathenga delegate awuzuyazi delegate izithengwa njani so angeni kwandawo kulonto. Siyabonga tati Mabuyane nange Mabuyane lona ongusihlalo wesifundazwe lana esifundazweni sase Eastern Cape ethi yena akayena umuntu wemali labo abakhuluma ngemali kushuthi ibona abantu abasebenzisa imali ibona akumele beze nobufakazi ukuthi khona abantu abanikwe imali ukuze bezokwazi ukuthi beshintshe umphumela wayo lengqungquthela ehlalayo isukela kusasa namhlanje wona amalungu amagatsha eANC azobhalisela ukuze ezothola wona lezi iqephu lezi ezitshengisa ukuthi bangabantu abakufanele ukuthi bebe khona la engqungqutheleni ukuthi bevotele ubuholi besifundazwe bephinde futhi bedikide ukuthi umnotho wesifundazwe kanye futhi nempilo zabantu zithuthukiswa kanjani Silindo. Asibonge kakhulu ke Samkele uSamkele ubesibikela eseMondini.